emsakazweni ukhozi FM isikhathi imzuzu engashumi amabili nanye lishaya lapha ke hora leshumi nomuva 21 minutes after 11 o'clock uhlelo singengoma lisaqhubeka siphethe noma kanjani lapha ngo 12 o'clock kodwa kamanje ke siphethe noma kanjani ezekhethelo kodwa ke esinye sehambeli zethu lapha ke sabambekile lapha egethini amngeneki ngoba namhlanje ke siphethe abaprofeti sikhona uprofessor empeleni umprofeti Pastor Mkwena bese futhi ke lapha ke umprofeti upastor uMagejageje nasinaye ke namhlanje empeleni njengamanje la emoyeni Pastor sikubulele sikwamukele asibingelele BK sibingelele kakhulu abalaleli bakhe emakhaya sibonge kakhulu ithuba emsakazweni wesikhondla khondla somsakazi nayo igama lakho Thando isikhondla khondla Magejageje onukhozi ikhondla kuhlangene lithi igama lithini imapha Mageja ezingathi ukukhulunywa ngawo la khulunywa ngamageja okusiza abantu kwakhala insizwa ngafika eStern Cape khona kunemvuselelo ngashumayela insuku ezintathu kwakhona insizwe ekhipha imfene mayikhipha imfene yayo yathi hayi ngiyabiyeka mina ukuthakatha lo baba ufike ngelanga lokuqala walima kwezwakala wakhipha elinye igeja walima wakhipha elinye hayi uMagejageje kwaqala kanjalo ngoba uMagejageje uyazi insizwe ibongwa ngemsebenzi yayo akunjalo mfethu siyabonga ukuba nawe la msakazweni ukhozi FM sobe siqala ke indaba ngoba ke uzosifica uPastor Mkwena sifuna uqala nawe ngengoma zakho Themo ekhethe ukhethiso bani khona mhlawumbe ukukhethisile noma lezi ngoma uyikhethela wena hayi umculo wesintu into engaphakathi angithi silalela usigiya ngengoma ukhosini so umculo wesintu into esizalelwe kuyona nesikhula nayo into enyakazisa igazi into evusa usinga esenza siyiqonda ukuthi singobani awusona nje makhuluma kanjalo ngikhumbula lapha kweMEC Jomo Sibiya uthi BK nawe naye sake saba naye la emsakazweni ukhozi FM kodwa kamanje ngani ukuthi uphuthume Transcorp yini uyoqhubha wona umsebenzi kahulumeni but kasibuye songena kuwena Pastor Magejageje sibheke inombo ebeleni ingoma yakho uthema uhlanganizwa wathi nansi lengibona kufanele ibe number 5 yabona ke ngizodalapha ngayo kuqala ngoba ngizogadla akudlala ngifuna ukugadla ngetholele indidane uyazi ukuthi masigadla sithinta la khona indidane sizwe iphimbo lendodana yalo ithi nje buyele ekhaya izogadla ngiyagadla zisuka nje ngifuna ukupholisa amaseko ngifuna ukuthi zibe yisuka nje zibe ikhala enyameni uyagadla sukipha uhulumeni wasikande madoda noma kanjani indodana lapha kaMtshekiseni ithi kufika iphupho ebusuku lapha nazothi angibuyele ekhaya uyangidinga umndeni number 5 eqembini lasekhaya manje afowethu ngiyahamba manje ngihamba ngiyele ekhaya afowethu ngiyahamba manje ngihamba ngiyele ekhaya Wathintana buyele ekhaya Kokufile kimukoko ngikho Wathintana buyele ekhaya Siyadinga ingane zakwenu bayadinga abafowenu Siyadinga ingane zakwenu bayadinga udade wenu afowethu ngiyahamba manje ngiyahamba ngiyele ekhaya ukwemntana ngiyele ekhaya ukwemntana ngiyele ekhaya ukwemntana ngiyele ekhaya
ikhono elimangalisayo likhonjwe noma kanjani madoda ithole lendidane thatha noma kanjani umsebenzi kababa wakhe ophakamisela phambili siqiniseko sokuthi ke igama lamageza amahle igama lika Mtshengiseni alisoze lashabalala ngenxa yokuthi uchamisele madoda buyele ekhaya amageza amahle ithole lendidane neselihamba phambili kodwa njengamanje siyabuya ke sizafuthi kuyena ubaba Magejageja ngoba waqala wakhipha elinye igeja lokuqala elibizwa ukuthi amageza amahle uzayiphethe lesibili manje futhi igeja akazi ukukaniso kwenzenjalo ngoba ikhona uyangibhela ubusele lapha ubaba uMagejageja Prophet siyakona futhi number 4 ngifuna sehle manje siye enquthu siyolanda umfoka Khumalo ibhova lika Dikadika awusukani madoda ngifuna uyabona ke manje nginyakaza insizwa nginyakaza intombi yonke indawo nginyakaza abakhethwa ngibuya ke ebandleni labakhethwa yes abakhethwa bayinyakaza manje ngifuna silanda umgqumeni ethi uMatatazela inyanga yami ithi yasebenza inyanga yami ngimthole emegcekeni shuthi ikhubalo lisebenzile abantu bakithi fanele bazi ukuthi sabafundisa impela kodwa ikhubalo lesintu kwaZulu likhona madoda nangumgqumeni ethi uMatatazela konakele ezekhethelo emsakazweni okhozi FM uthi ubaba lapha uMagejageja usuka ke ebandleni abakhethiweyo kodwa thina siphethe ke ezekhethelo nekhethwa abakhethiweyo uMatatazela umgqumeni sisukani madoda 27 after 11 o'clock khuphuka lapho Iphelelwe imfuyo ngizengaya siyonini isangitshela ukuthi siyona bakhokha ngezi kuphela konke nginaka usize Matatazela uyakhuluma bakhokha ngezi kuphela konke nginaka usize Matatazela uyakhuluma ngikujeka abantwana ngizengaya enyangeni isingitshela ukuthi nyanga bakhokha ngezi wekhubalo lami liyasebenza mama liyasebenza uyinkunze nami uMatatazela wekhubalo lami liyasebenza ngimthole liyasebenza uyinkunze wekhubalo lami liyasebenza mama ngimthole liyasebenza uyinkunze kubalo lami liyasebenza ngimthole liyasebenza uyinkunze kubalo lami liyasebenza mama ngimthole liyasebenza uyinkunze baphetha ngezi uyinkunze konke nabasize uyinkunze baphetha ngezi uyinkunze konke nabasize bakhokha ngezi uyinkunze konke nabasize uyinkunze kubalo lami liyasebenza mama ngimthole liyasebenza uyinkunze ngimthole umgqumeni ibhovu lika Dikadika emsakazweni okhozi FM bathi uMatatazela ngimthole emila phake esibayeni ethithiza engazi ukuthi wenzani usebanjwe yilona ikhubalo sisukani madoda emsakazweni okhozi FM namhlanje sigijima ngendlela engajwayelekile besigijima lapha ngendaba ethinta ezekhethelo ngenxa ukuthi ke isihambelo sethu siye sabambeka kodwa ke sendleleni siyofika noma kanjani kodwa uMagejageja lapha uthi umfundisi lindwa ngecula
Ulindwa ngecela umfundisi. Hayi ulindwa ngeculu uyofika impela hayi ngikahla. Hayi sekonakele ngendlela engibuka ngayo uthe ndidana qathi ndidane wathi mqhumeni njengamanje ngiyakubona uyakhuphuka futhi. Ngiyakhuphuka ngiyakuduma kahle ke manje. Je madoda. Uthi uduma kahle asifani kodwa siyafanelana. Isho ukuthini lento? Lento isho ukuthi kuyenzeka ukuze nibe sebudlwaneni obuhle kufanele vele nifane. Ngoba into efana nawe uzoyenzani khona wena. Thatha into engafani nawe kodwa efanelana nawe. Hayi usho kahle silapha nesika science bathi positive attract negative. Positive no positive awusebenza negative negative awusebenzwane kahle lezinto. Thuma kahle khuphuka lapho. Konakele umsakazo noKhosi yafama. Umageja geca uthi DJ Mageja geca. Better spang what does a fanellan. Baves no mavanto mas hampandan. Better spang what does a fanellan. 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 Baves no mavanto mas hampandan. Better spang what does a fanelana. Ngithi uyathembala siyangasala ngedo njengendlu yakwakho emanyweni. Uyasithihamba. Uyasithihamba. Uyadaliwama. Uyasithihamba. Ngithi uyathembala siyangasala ngedo njengendlu yakwakho emanyweni. Uyasithihamba. Mina salinda yena. Mina salinda yena. Igama lakhe uduma kahle emsakazo noKhosi FM wengoma elapha ke eyodumo ethi amadodane amahlanu khona nje manje uthi ke asifani siyafanelana ingoma ekhethe noma kanjani lapha ke umprofeti uMageja geca kanti ke akahambi yethu umprofeti uMageja geca simqhathe lapha nomprofeti uMkwena ongenzeki kubantu kuye kuyenzeka baba uMkwena sikubingelele sikamukela. Ngiyabingelela baba PK Mr Ratata. Hey Ratata konakele manje la studio bonke bokhosi. Umageja lapha abulungisela imayikhi lapha emtonso ya nakisi atekisi ngendlela yona lapha ke uMageja geca Pastor Mkwena usenza isimanga wavela wagijima wakhipha amageja awu3 kulandelana uthi ugadla ngawe kuwena kodwa kusufikile akesizi ukuthi wena uphethe yini ushwi ukhona ushwi nomtekhala lapha awucela ke singene sibuyile isithandwa sami ushwi nomtekhala sibuyile sami mengaphosisi khona futhi la nengane zoma noma maphungulo wengane zoma bese kuzoba lapha ke ukhuzane indlamleze sicishe kathi noZimdola ukhona kwivideo Zimdola ukhona kwivideo sibuyile isithanda sami emsakazo noKhosi FM. Ngoba sibuyile sona isithando
Yosibambe mathaye ngoba Yosibambe mabe Seyoba uthando wami ngoba suyile sona isitshalo sami Uhlanganisa noma kanjani indlamlenze uhlanganisa noma kanjani ushino umuntu ekhala kanjalo nengane zoma uthi uzotholani mengalona ke uthi usuka madoda emsakazweni ukhozi FM sibuyile ithanda sami kade ngiziwa lapha kumendlomu zangedwa singekho njengamanje ngiyajabula sikhona suka baba umkwana sibuyela futhi zakuwona sithola number 4 njengamanje ngoba ufuna ukulinganisa noma gajagede yebo ikhona intokazi yalapha olundo lumahlikihliki yakwamyeza ubonakele uthi into yami yokusmile into yami yokuhleka ngihleka ngawe vele siyahlekisa emsakazweni ukhozi FM kuphuka bonakele my sweet banana cake when you enjoy me okay. Suka madoda ngikhumbuze China mengubheka baby suka madoda bathi mancane amehla suka madoda ubonakele emsakazweni ukhozi FM siza kubona ke sibukhoma noma kanjani ke kwi 2022 National Science Week ebanjwe noma kanjani la eMangosuthu emagrandini ngaseseme hall nawe ungakwazi ukuthi usondele uzohlangana nathi njengoba namhlanje kumhla ka 30 kuJuly 2022 eMangosuthu University of Technology lapha ke eKZN Semlazi ungakwazi futhi ungena ke lapha ku www.dst.gov.za noma ungene ku www.sta.a.za embelendac.za kanti ke uzokwazi uyibonela okuningi okuqhubekayo kwelanga phakathi emsakazweni ukhozi FM #NSW2022 #itispossible #science living lives emsakazweni ukhozi FM sibulana noma kanjani baba umkwena siyaphela unombolo 3 baba umkwena unombolo 3 ake sikhuphuke
lapha ngama SAP yeah madoda khona ubhuti alimgube suka madoda awulilizela konakele aba SAP madoda kwakulaza umthakathi suka ngabaphubulo yeah Ngoma yetena bayajabulo babandoma Uma sishale ngoma yetena bayajabulo babandoma Uma sishale ngoma yetena bayajabulo babandoma Batuku saluze lula mata bayajabulo babandoma Batuku saluze lula mata Jabulo babandoma Uma sishale ngoma yetemnandi Jabulo babandoma Oh mama mangena tina Oh mama mangena tina Oh mama mangena tina Oh mama mangena tina Mama mangena tina Oh mama mangena Oh baba mangena tina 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 Oh mama mangena tina Oh mama mangena tina Uma sishale ngoma yetena Sejabulo babandoma konakele ishumi nesithupha koshana manje ihora leshumi nambili emsakazweni noKhosi FM ubaba umkwena lapha uPastor umkwena ongenzeki kubantu kuyakenzeka kanti ukhona la futhi umprofeti uMagejageja bathi tsensimini geja bathi umkwena uselate usevela ukubaleka nasi isicoco lapha uMagejageja asisho lapha ku Twitter ukuthi ungangena bese uyavota usho ukuthi nguphi umprofeti ke omzawo lapha meprofeta khoma emsakazweni noKhosi FM profeti noma kanjani ngengoma right seku 33 manje sizakuona manje la baba uMagejageja soze ukuthi lapha number 4 wakho uphethe bani yabona ke ngiyamshaya ke manje sengimshaya live ngoba ufike vele uyopha kodwa ke kithi kamaphumulo insizwa siyizume siqonda ngqo uyabona ke manje ngithatha umuntu encane la umfokazondi ngigijima ngiyeshane njengamanje iseshane ngiyolanda umuntu encane ethi bayangisaba wena ngithi umzulu ukuthi ungene kanjani umprofeti ungene ngesithando ngena ngazothanda bese yamkhombisa ukuthi kamaphumulo singena yonke into si romantic senza lokho silanda umuntu encane sithi ungiphathe kahle bayangisaba wena phathe kahle bangifuna abanye all right Sandwa sami ukoni ndengangiphethe kahle Kothando lethu ukona sekushintshile manje Sandwa sami ukoni ndengangiphethe kahle Kothando lethu ukona sekushintshile manje Mina kudala ngagcina ukuzwa nginqoma ukudidisa Yazi kudala ngagcina ukuzwa nginqoma ukudidisa Mina sangigcina ngokuzwa bengqoma edolobheni Sengigcina ngokuzwa bengqoma edolobheni mangqoke kahle Sengigcina ngokuzwa bengqoma edolobheni ubuhle bami
uboyibheka ingozi ziyakushiya ezingqameni uboyibheka ingozi ziyakushiya ezingqameni ubongiphatha kahle bayangisabawela abanye ubongiphatha kahle bayangisabawela abanye ngicela ungiphathe kahle ngoba bangidinga abanye bangibuka besho ukuthi Nkosi yami emsakazweni Ukhozi FM njobona uzurelaxile nje ngizohamba bathi ke bayangisabawela unto encane emsakazweni Ukhozi FM kanti noma kanjani ingoma ke le ekhethwe ko Pastor Magejagejo number 5 beko mageza amahle empeleni lapha ke ithole lendidane bethi ke buyela ekhaya kanti umgqumeni lapha ke number 4 beshala lapha ingoma emnandi ngendlela esimanga wathi lapha ke umatatazela kanti number 3 uduma kahle ethi amadodana amahlanu kwaseke number 2 wakhe kwazoba ke bangisabawela sekusela noma kanjani kunombolo 1 wakhe soze ukuthi ngabe ubani khona phambi empeleni siyekena siqala kumkwena sizozwa ke futhi naye unombolo 2 wakhe ukuthi uhlanganise kanjani number 2 baba Mkwena ake ngimshaye mina ubaba Magejageja uthi yena kwamaphumulo bayazi ngezothando kodwa ngizwa ephinda futhi ethunto encane ubongiphatha kahle bayangisabawela abanye mangifuna ukumkhombisa ukuthi thina ePitori siyakwazi ukuphatha kahle abantu besifazane angivele ngimshaye ngostability la asho khona athi emayelele yonke into yami ukuthi thina siyakwazi ukuphatha abantu besifazane konakele mayibuka ngostability uma yelele yonke into yami yemayelele wema yonke into yami sobaza tukuza sibawubethe sami mawusuka nengathi ngiyayitshela ngicela uwangidlisa mawusuka nengathi ngiyayitshela uwangidlisa unikwa yini imvume ngicela uwangidlisa ungabana kababuzayo ukuthi idliselene when we tapile intiziyami bekele nangomunye nekala bekele nangomunye nekala nithangimyeke mina ngiyamthanda Alright, emsakazweni Ukhozi FM ingoma emnandi onombolo 2 ekhethe noma kanjani baba Mkwena ustability uthi mayelele mayonke into yami suka madoda kanti bekade ulokhuzana number 4 empeleni yawo number 4 wakhe bethi into yami yokuhleka lapha ke ubonakele hey madoda ufikile ku stability angeke siqamba manga bafethu ufike ngempela and kunengoma yakhe ethi ngiyajima ngijimela lo wangithathela umuntu wami kuzoba nenye futhi kuzoba lenye ingoma futhi lapha bengevusisi ithini ithi intshebe
ne Imnandi nje. imnandi jebe akase itolo siyacela ijebe Shoprite lapho waflexa ngokuthe xaxa ngokonga okukhulu njengo 1.5 liter ababili beCoca-Cola original cold drinks ngo30 rand no 750 gram we-coffee ohamba no 450 gram we-Weet-Bix cereal ngo99 rand zombili wonge u40 rand imiditilizi itholakala KwaZulu-Natal kuze kumhla ka7 ngoAugust yiba i-big saver yiba i-big flexer kwaShoprite kuphela amanani aphansi ngawethemba njalo nje. iPlayhouse Company inethulela iconcert yabantu besifazane njengengcenye yogubha inyanga yabantu besifazane baseningizimu Afrika ngolwesihlanu mhla ka12 kuNcwaba ngo6 ntambama. Le concert izofaka izingwazi zamaciko okubalwa bona uAmy Faku, Xoli Mncwango, Barry Tritman, Olisa Dlamini kanye nabanye. Amathikiti abizwa 100 rand kuphela. Sitholela ithikithi lakho njengamanje webticket. Imbila yeswela umsila ngokuyalezela. Asihlangane khona ePlayhouse. Ungaphutheki. akunjalo emsakazweni ukhozi FM noma kanjani siye emaphethelweni manje ohlelo ngiyakutshela wena kodwa mhlambe ngaphambi siqhubeke ake sizwe la khona abakhulumayo besifazane njengengcenye yogubha inyanga yabantu besifazane baseningizimu Afrika ngolwesihlanu mhla ka12 kuNcwaba ngo6 ntambama. Le concert izofaka izingwazi zamaciko okubalwa bona uAmy Faku, Xoli Mncwango, Barry Tritman, Olisa Dlamini kanye nabanye. Amathikiti abizwa 100 rand kuphela. Sitholela ithikithi lakho njengamanje webticket. Imbila yeswela umsila ngokuyalezela. Asihlangane khona ePlayhouse. Ungaphutheki. akunjalo emsakazweni ukhozi FM noma kanjani njengamanje ke sizoyigoqa lento esiyenza la madoda siqoqe kamnandi siphethe nombolo 1 about 2 madoda nombolo 1 ka Pastor Mageja kuzoba number 1 ka Pastor Mkwena emsakazweni ukhozi FM uhlelo sikinya ngengoma asiqale ngo Pastor Mageja siza ukuthi mesikhuluma ngonombolo 1 wakhe segoqa lento ibenzekalana uhlanganise kanjani. Yabona ke sengiyaphuma manje sengishaya ukugcina ngigadla ngezokugcina manje ngoba hayi uyazi nawe maseyitolo uthi baba Mkwena ingeke Mageja ehlisa manje. Mina ke umfoka logovuza utshela beyinsisa ngomshobingi ngoba yena bemisa bethu yofanini simsika mahawu umemezilo kanjinje wathi Mageja akayubusa uMageja waphakama yathi Marisburg siyamkhuphula siyamdinga thina sengiyaphuma ke igeja lika Sembazi uyabona ke usuku ungawazi uMaskande mawuzophuma ungehleli ebukhosini baba Maskande madoda uyabona ke manje siyehla siye eMandaba sivala kanjalo ke manje ngiyazi ukuthi ke umpostoli Mkwena umprofeti Mkwena akazi sikhuluma ngani manje udideki ikhanda zakhe manje sehlele eMandaba yolanda ukhuzani ke manje hayibo ngimfuna makathi baba kaLubhojozi uyabona mayethi mawunemali uhambela kude nathi kodwa bayisiphelile uyasondela usifayele madoda siya kwinkosi kaMaskandi Yekselanga sembondo zankomo uhamba uvusa abantu boleke damile usafuna Mkwena noma uyabaleka ngona ngila uhamba uvusa abantu fune imali Yekselanga wasembondo zankomo uhamba uvusa abantu fune imali wena uzofuna imali kithi kanjani noma holilo yasibalekela uzoboleka imali kithi kanjani uma holilo yasibalekela uzofuna imali kithi kanjani noma holilo yasibalekela mina ngithule nje ngiyavuka ngithule nje ngiyavuka Baba Kocho ziyaka ngoma yolilo yakho ngoma Wena baba Kocho ziyaka ngoma yolilo yakho ngoma Wena baba Kocho ziyaka ngoma yolilo yakho ngoma Shengela ngala seksi Kocho ziyaka
Ubaba kaLibhojozi uyaganga emsakazweni Ukhozi FM ukhuzane ingoma noma kanjani number 1 khethwe lapha ke uPastor Magejageja mangaphosi nesedlule ukhuzane wekhona futhi number 1 yeah madoda khuphuka Dlamlenze kodwa njengamanje sikhuphula noma kanjani umprofeti umkwena baba konakele mkhulu Ubaba Magejageja ngiyayisola lento yakhe angithi uyabona ukuthi ukhetha ingoma ezingaphathani kahle uyabona uthi ubaba kaLibhojozi uyabaleka ushona le ubaba kaLibhojozi uhambela kude njengelanga lasebusika mina ke hayi nami ukhuzani iqhawe lami yabona nje makuza kumaskandi iqhawe lami ukhuzani insizwa nje siphila nayo le kodwa ngifuna ukukhombisa ubaba Magejageja Khawula-ke ngazi mana hayi umhlebelile wasipitolo lo muntu ngifuna ukukhomba ukuthi ngazi ingoma eziright mina zakakhuzani ake sikhuphuke ngalethi ngavele ngamnika yabona mina ngikhuluma ezimnandi kuphela ngena niyanikana ingoma siphathana kahle Pitori Yani Dlamlenze ukhuzane bafethu noma kanjani Dlamlenze emsakazweni Ukhozi FM eVimbeki noma kanjani ngesedlule bu number 1 ngapha nangapha namhlanje number 1 ngapha nangapha ukhuzane uzobe khona noma kanjani lapha ke kwiphucuzeka ngoba ku World Cup eMaskande sebesikhona ngazi nomdlalo egcineni noma udlala ngo12 sithi kodwa konakele emadaba mhlambe ke asibuye size la studio bafethu sibonga kakhulu ukuthi nizivakashele nizosijabulisa la emsakazweni Ukhozi FM abaprofeti bami abawu2 umprofeti umkwena kanjalo nomprofeti Magejageja ake sifa ama result ke njengamanje ngani msena prophetile sena prophetile ama result eba seka washe base ndiyawazi rakabo ipitona bafamile akukho kunye ukuthi hey konakele la bathi namuhla ke uyena othe wawina iscore 70 be 30% hey 70 30% number 1 umfundisi Magejageja kanjani washa kodwa ngiya awusukani madoda awusukani madoda jalikasemba ngishilo ngathi lo muntu uyinkosi kaMaskandi le yimo obusayo la sempe bafethu siyabonga kakhulu enkundleni zokuxhumana bazonithola abantu ngiyazi nikhona kodwa isikhathi asavumi kodwa sibameme abantu besondeleke la eMangosuthu 2022 National Science Week